Amen. Be rooted in Christ. Anaya kasha katalemanda. Olone leana patalaya. Endalama kosheke. He's be rooted in Christ. Asben gaba klibile nkosini. Mantombazane, asben gaba klibile. Siklila kanjani enkosini? Uyatholakala emthandazweni, uyatholakala emfundisweni. Amen. Enkonzweni uphakathi. Be rooted in Christ. Ashakata limaka. Ukepelele ketaya. Be rooted in Christ. Amen. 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 Oh my God. Oh, akonkosi. Corinthians chapter 6 verse 19. Oh, 6:19 yet. Oh, First Corinthians chapter 6. Oh, verse 19 yet. Sesiyabhala bazalwane. Kepha nazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli ngcwele okuyina enamamukela uNkulunkulu. Anazi yini imzimba yenu iyithempeli kaMoya oyingcwele enamamukelayo. Amen. Ayikho into ebuhlungu njengokutshelwa umuntu ingubo noma ikhathulo noma ijasi. Uke ngigqoke nje uma ngigqoka usethe nje habe wazi waqina ngejasi lami. Mangigaqa la esitulini lihuqa phansi asuma zolixosha lilungise ngoba anganelakhe bazalwane. You get what I mean? Maye yakhe ingubo awusaba nokushutha ngayo ngoba kuyona eyakho eyomuntu uzothi kanti sokuwa ngengubo yami. Anazi yini ukuthi imizimba yenu ithempeli. Manje nenziwa yini mantombazana ukuhlikiza into engeyonenu kangaka? Awunamzimba unangisuzwini. Ma uyeze kuthiwa asinamzimba ngithi Yesu. Omncane okhuluphele asinamizimba kodwa ikhaya lendoda. Oh Nkosi. Lento iya ekutheni into yomuntu uyiphatha kahle. Uyayondla, uyayigeza, uyayigqokisa appropriately. Amen. Kwathi kune graduation elintombazane engumemo nangu yabona bayabala ingozi kabi. Ihleli kanje chorus lead bayabahlabelele. Oh amen. Ucula ichorus izela. Ayishwekile kanje ayihle kanje. Ivangeli igqoke ingubo efika la.
manje uma ethi nje elabadala ukuthi kuyaphumisa elabancane bayaphuma obhebi labo babana nangizwa vele ekani bafetha ngizwe bayezwa lapho yes umuntu okhombisa akawuhloniphi umuzi wendoda yasezulwini wena uhlala indoda yaseKalvari ayibonga inkosi umembesa umnikazi ngendlela athanda umembesa ikhona into esakhula kuthiwa usana ugqoka ingubo ezimfishane okay ubone okay manje baba mayi ifuna ibe ngakani mayinde kahle ibe ifikele uyigqoke ende fusha phansi asukuma muni mama hayi umuntu amusha abayigqoke kubete awusazi ukuxoxela manje awusazi ugqokani uyekani kodwa umuke wayekela umuntu wasezulu wahlala umuke wamyeka wahlala kuwe wabusa kuwe akho umuntu ozokufundekela ngesambatho babusana nginamanga yini uma ugitshela inkosi mfowethu akekho umuntu ongathi gqoka ibhulukwe elincane gqoka elikhulu gqoka ingubo ende ngoba ukhona othi ugqoka nje usakhetha ukuthi fit upheka atiyeke nangisi akafiki mama ngafiki baba ngoba uhlala la ufikele ikhaya lakhe shakatha yebaka uhlala ufikele ihlala amen I was young in Ngenkozweni Moyo River se-convention sahlala 7 days masifika khona afuthi oqala yesibili yesithathu yesine mase kuyi-weekend na usuqala ugqoka okugconana phela ngithi uyabona sekuyaboma weekend ngasala ne-2 piece yesonto eyokuhamba ekhaya hayi ngiphele bese ngihamba no-gas ngize ngiyagqoka hayi athi moya ingcwele kalelesi hayi ngifanele kanje bafethu asibuye ngangisale kahle nezwe i-right nje ingimanqasa soleka ingimanqasa ishathi hey what my God thou shall not asibuye ngaphumela emnyango mami khona masisibheke naye wathi nobuhle bese ngobuhleli wathi wabuhle nobuhle hayi ngaphumela esibukweni wathi my God manje kuseshe kodwa ngifuna ukuthi abantu bazothini ngalento ngifuna abantu abazongivuna ngento yami amen angizange igqoke ngapha isiketi sangomsombuluko ngoba useshile umnikazi ngomzimba wakhe ube ngahlali mengcele emzimbeni wakhe ungamnika indawo abuse ungamvumela yini uthi uJesu abantu banembodo ucasha nebhekana nani nempungusho kodwa indodana yomuntu iswele ukucamela isikhaya namhlanje uJesu ufuna intombazana azohlala kuyona azongena kuyona bafethu azongena kuyona bafethu enzifebo ashisa ikhotha ngayo amen sikhole kuthoba ngale abantu abasama TV bonke abagcotshwayo abashumela kangcono babo TikTok nawe awu amen nawe anazini ukuthi umzimba yenu ithempeli sengiyavala konke lokhu unamandla ukwenza konke lokhu sengiyaqeda bazalwane ake sibuke Ephesians chapter 3 verse 20 sengiyaqeda bese ngiyenzela imizelo okufishana Ephesians chapter 3 ngicela kwesingisi alifunde omunye lesingisi Ephesians chapter 3 verse 20 chapter 3 verse 20 Kosiyami uyafika sisi mina ngisena now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that you ask or think according to the power that works in us awufunde sisi lesizulu kepha yena onamandla okwenza okukhulu kakhulu kunalokhu konke esicelayo nesiqondayo ngokwamandla asebenza kimi yena unamandla amakhulu yonke lento engisho uyakwazi ukuyisebenza kuwena ngamandla amakhulu okudlula lokho okucelile wena unamandla ukwenza
unamandla okwenza. Unamandla okwenza. Oh bazalwane, shida bale manje fear not, la ungasabi. Thana nje Nkosi nangu mina. Yena unamandla okuyenza yonke lento engishoyo. Amen. Ebona usebenza ngalutho la. Mama, awusebenzi le uyena owenzayo. Isotho ngezi. Wamhlalukhayo. Yakuthola. Wamhlalukhayo. Ibona. Hey, wamhlalukhayo. Me dade. Akhakhanya mwani, yini mwani. Bana yini masadi nangu masadi ngiyambona. Bana awena ubana wena. How amen. Unamandla okwenza more than exceedingly. Khona iculo engithandayo bazalwane manje lifuna umuntu ovutha kakhulu bazalwane. How amen. Athi yebo ngiyabona. Khulu umsebenzi owenzayo kule ndawo yebo ngiyabona. Lemusa. Yebo ngiyabona. Uthi kuthe sekunjani sekuphela amandla kimi. Wangibonisa ukuthi agcwele ngaphakathi kwami yebo ngiyabona. Ayinabona yebo ngiyakholwa kulo umsebenzi owenzayo kule ndawo yebo ngiyabona. Funa uzubone ungahambi khona mina la kodwa ukhona inkosi eyenza yonke lento empilweni yami. Fear not. Vela unamandla wena ukuhamba. Awazi lutho vele kodwa ukhona onamandla okwenza isinayo. Ayibonge inkosi. Ayibonge inkosi. Ngithola ithuba lokukhona amantombazane la engisuka khona abangcwele sidila namantombazane. Hawu. Awumahle niphokholwayo. Hayi bafethu makuthiwa ihlupheke igqoke odunusa kodwa wawu. We! Intombazane esindisiwe. Hayi mama awuyibuzi sisi awuyibuzi. Awuyayibona Gelisi, uyayibona. Noma ngasona imali makeup kodwa imakeup olazeswinyo. Noma ngagqoka into ayibolekiwe. Nginomngane wami ukhaya. Sicishe sibingane ngemsiba siyabolekana nje mangabe kusekuthandile masothi siyayibanga izinto naye. Afika theni kuba ngithi ithathe umngane nami. Mhlawumbe ngiyithanda. Kodwa ubeka wayigqoka yena ngiyayilanda. Awuyazi mfanele bo ikhathi ngiwe ngoba sikuyena. Naye athi onethi ingubo yakhe athi lesayibanga laphi laphi. Uma uke wahlalwa yinto ihlala phezu kwogcobo lwakho. Ihlala phezu kwamandla. Amen. Bese lethi yashikwa iyaguqulwa isimo sayo. Amen. Amen. Awudinga ukubisa kakhulu awudinga igushi. Ishona magama phezulu. Awugazi igushi yonke. Guess ayihlamba kusiqalo. Kuningi ungasadingi. Kodwa nayidinga kwembatho. Nadinga kwembatho. Mantombazane yawudinga umlilo. Yes. Nawudinga umlilo. Hawu nawudinga umlilo. Amen. Ayibonge inkosi. Ikhona lento esebenzayo. Iyakusebenza ukuphila kwentombazane. Amandla makhulu. Amen. Manje sesiyaqeda abazalwane. Ngicela umbaleli okhaya ukuthi la eMaritzburg babuzwane sinenhlangano encane ekhona nje endlini kaNkuluNkulu ethiwa My Sisters Keep. Webhaya amantombazane sinakekelana khona. I have your back, you have mine. Oh amen. Ake ngithena bayithanda le mpahla leyo. Ake nithi nje abafisa ukuzwa ngayo. Sengiyavala yakukholwa abafethu. Siyakholwa nje kuyona siyakholwa. Ngiyakholelwa. Egameni likaJesu. Ngiyakholelwa iathi khulu yakiteng ngiyakholelwa egameni